ukuthi bafana bakithi sibadala ngeke nilunge. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Hey konakele bafowethu. Konakele. Ubhuti uNduduzo uzosijoyina ngekudala akazi ukuthi nje kancane nje. Hey zibhlungu inhliziyo ngendlela emangalisayo. Kade benethembo nguzimalanga lokuthi hayi le ngeke sidabule kuyo. Hayi segijimela nje kabazela ngiyabutha omkhulu. Siyazambela nje bafowethu, siyazambela. MK bafowethu iza kabi MK. Akekho umuntu ongama manje endleleni yayo. Akekho umuntu ongama endleleni MK. Mina nginabade ngibazi begxeka MK namhlanje bakhuluma enye language. Namhlanje bakhuluma enye language. Hey siyabonga kuyikothi sengiluzwa 1000 lami nje. Ukhona umuntu umfowuni naye ongale kagogo. Sasithe naye uma ngabe mfowethu MK winner wathanda ukunikeza 1000 nawe makwini ANC la uzonginika 1000 manje izolo hayi angiliqondanga ulimi lakhe izolo ngilibone ilimi lakhe izolo lithi hey manje MK ngasho ngathi hawu ke ngaluza ke 1000 lami leli ngoba manje uyakhombisa manje ukuthi uzekhaya uyazi ngani nakwethu ukuthi lento sathi mangabe sikhuluma wabona ukuthi kumnyama kwabanye abayibona abanye uma sithi thina iSouth Africa inhlamvu abanye abayi-understandanga abanye buka isibindi esenziwe iMK njengamanje ingakangeni ngisho emandleni isibindi esisume siZimbabwe iZimbabwe yakubaba nesibindi ongasazi yaba nesibindi ongasazi nayo manje uyibona manje iyazama nayo iyazama manje ukuma ngoba thina si-influence yabo siyafika siyabo thina nje ithina abantu abawukhulula iAfrika yabo so abantu abaningi abayi-understand uma sithi uma ubuka iAfrika lesiphinda ukuze ingene kwabanye ukuthi uma ngabe ubuka iAfrika imise kwesibhamu iNigeria ila iyona edonse Africa thina sila uyibuka imap yase-Afrika silana thina ithina abakhiphi benhlamvu ithina sishaya ngqo yabo thina si-influence once adubula thina kwadubuleka sinika amandla iAfrika yokuthi nayo ikwazi ukusukuma nakimi buka iZimbabwe njengamanje yenzani